njengendluzela yomelamanzi sengidinga wena. Wo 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 Gidinga, gidinga, wo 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 wo, so gidinga, gidinga. Time. Whoa, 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 Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Ngiyabingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bingelela bonke abazalwana bakhona bafundisi ngokukhethekile ngaphandle kokuchitha isikhathi. Kuyazwakala ukuthi useka khona. Manje size emvuselelweni size kuye. Azizanga kuBishop Zikhali, azizanga kubaba uNkosi size kuye. Uma esekhona asidede sonke kume yena. Phakathi kwethu kunomfowethu mfundisi umbuli owangithola wangibuza kweyakhe imvuselelo resurrection power. Angakaze angizwe ngishumayela ndawo ngaqala khona ukushumayela nokudevelopa khona. Nikhona abazalwane. Ngifuna ukubeka kube clear kwangithola nje ngizibiyele etshwaleni. Ngithanda uNkulunkulu wanginikeza opportunity. Leyo opportunity led to this what you are seeing today. Manje, he's my senior, he's my brother, he's a friend, you know. Bengicela kube yena namhlanje othula omkhulu. Nikhona abazalwane? Yes. Uma kushona umama wakhe this week, the following week kwashona umama wami. I-friendship yethu yaba strong because of the grief we shared because abazali bethu. Nikhona abangcwele? Anginike yena ngaphandle kokuchitha isikhathi ngomuphe nje 5 minutes athula umkhulu ngendlela athanda ngayo. Nikhona abangcwele? Phuthuma mfundisi. Hallelujah. Jesu litwala laphaga
Sozabiko. Ofana naye. Singashona phi. Singashona. Awu Nkosi yami. Sisuke kuwe. Sisuke kuwe. Ayaya. Sozabiko. Ofana naye. Hallelujah. Singahlala phansi kancane egameni lika Jesu. Hallelujah. Angithathe leli thuba ngibikelele umnewethu umvangeli ubaba uNkosi egameni lika Jesu. Let's celebrate him bazalwane. He's such an amazing gift. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hayibo bantu base Witbank inihanjelwe ngicela sishayele uNkulunkulu izandla simbonge ngale gift. Let's celebrate the gift. Hayibo ke niyisela ke nishaya khona. Let's celebrate the gift. Thank you, Jesus. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Siyabonga mnewethu ukuthi ulalela uNkulunkulu. Hallelujah. Nami kwaba igrace nje kaThixo eyangipha amehlo okubona ukuthi there is something uNkulunkulu ayibekile kumnewethu, and we are grateful to God. Hallelujah. Ngibingelele zonke ingcebo zikaNkulunkulu. Kakhulu ngibingelele our father umpostoli engizomethula, ngibingelele wonke umuntu okhona, obaba omama, worshipers, abasidlalelayo, media team, everybody ake sishayile izandla ukuba khona kwethu la. Hallelujah. When God was creating the fish, he spoke to the seas, he spoke to the waters. He said, let there be amanzi, a producer of fish. Mawufuna ukubulala ufish, awudingi ukuthi upoisene noma udubule. You just take it out of the water because the water was the source. So when God was creating vegetation, he spoke to the ground. What awuveze itshalo, veze utshalo. So mawufuna ukubulala vegetation, awudingi nokuthi ungaze uyokhele ngomlilo. You just detach it from the Jesus. ground, which is the source. Hallelujah. But when God was creating us human beings, Oh, he Jesus. spoke to himself. Hallelujah. Wakhuluma kuye. Oh, Jesus. Wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Hallelujah. So mawufuna ukubulala umuntu, Oh, Jesus. noma ungamdubulanga noma ungamdlisanga, Hallelujah. mawufuna ukumbulala, you detach him Jesus. from God the source. Hallelujah. Ngoba umuntu mayesuka kuNkulunkulu ayisource, he's already dead. Ufile. Now, we were created to be worshippers. Sadalelu, noma pastor, I was not created to be a pastor. Oh, Jesus. I was created to worship God. Hallelujah. Then God gave me a gift of pastor that I may use it to worship him. Oh, Jesus. For what you are is a gift from God. Hallelujah. But what you become is a gift back to him. Oh, Jesus. You are not created to be a teacher. You are not created to be a doctor. Hallelujah. You are created to be a worshiper. Oh, Jesus. You are a doctor to worship God. Hallelujah. You are a businesswoman to worship God. Jesus. That is why thina asilindi ukukhishwa ayimweni kuyimasidumisa. Jesus. Sidumisa siphakathi. Igama likaJesu. Because worship is our life. Hallelujah. Sithi sikhala sibe sithi akekho ongafaniswa nawe. Sithi shayekile sibe sithi akekho ongalinganiswa nawe. Hallelujah. Shall we stand on our feet? Thank you, Jesus. Hallelujah. Let us welcome the Father. Let us welcome the Bishop. Let us welcome an apostle. Let us welcome one of the gatekeepers of our country. Let us welcome one of the gatekeepers of South Africa. Let's make our joyful noise to God and welcome Bishop SP Sikhathi.
Ake sishaye izandla Ngegama sibonge likaJesu. uNkulunkulu wethu. Ngegama He's worthy likaJesu. of the In praise. the name of Jesus. Lumfanele udumo zimfanele isibongo. Yena yedwa uhleli In the name of esihlalweni Jesus. senkazimulo. Hallelujah. Baba sikunikeza udumo lonke Thank you, Jesus. ngoba kekho uNkulunkulu ongafaniswa nawe. Hallelujah. Asikhonzi wena ngoba uNkulunkulu wethu sikhethe kwabaningi. Oh, Jesus. Kodwa sikukhonza ngoba umoya wethu ufakazela ukuthi singabakho. We give you glory, Lord, tonight. Egameni lika Kristu Jesu. Sibusise sonke nangezwi lakho in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. Shaya ihlombe kakhulu sahlala Thank you, Jesus. angithathe lelithuba ukubingelela umvangeli inceke kaNkulunkulu uNkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakhe. Namhlanje khona abantu abasindisiwe across South Africa because he walalela ubizo. Siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakhe. But more than that, asibonge mfundisi umbuli. Cishe ngathatha imicrophone ngathi ukhona nofuna uJesu. Savala sahamba because indeed mawasusa umuntu uNkulunkulu uyafa. Wayekhuluma uNkulunkulu lento eqaleni wathi nje mhla udlile uyawufana kufa. Mhla udlile uyawufana kufa. Wazibona ehamba esedlile wacabanga ukuthi usaphila. Kanti usevele ufile. Ya ngoba wayesesukile kuNkulunkulu. Ukusuka kuNkulunkulu ishwa elishwabene. Ukusuka kuNkulunkulu it's more than isiqalekiso. Uba yithuna elihambayo. Ingakho uSathane uzokwenza izinto eziningi ukuthi singayikhulumi le. Simotivateane nje ekufeni kwethu. Ngoba imotivate umuntu eyisidumbu nje. Kodwa uma sesishumayela uJesu simphakamisa, lithi iBhayibheli uma ningiphakamisa mina izwe ngiyakulidonsa. Abese ikhuluma kuMpostoli Paul athi nina enavuswa kanye naye funani. Ya nina enavuswa. Uyabona encwadini yabase First chapter number 2 athi uniphilisile nani. Enanifile ngenxa yezono neziphambeko zenu. Ngoba ukusuka kuNkulunkulu ufa udanse ethaveni. Udanse isipokwe. Oh, Jesus. Ngenxa ukuthi ukusuka kuNkulunkulu. I think I love that. Kuthi angiyipush. Hallelujah. Angiyipush khona lapho. Because sihlala nabantu bafile. Ya sikhonza nabo befile. Basilide kwindumiso befile. You know, banikele abanye banikele namamiliyoni. Kodwa bawanikele befile. Ayikho into ebhlungu njengokusonta ungazane noNkulunkulu. Hallelujah. So siyambonga uNkulunkulu. Thank you so much. Thank you so much. Singamshayela kodwa uNkulunkulu ezandla. Thank you, Jesus. Hallelujah. What a Thank you, ministry. Jesus. Ngakho ke iBhayibheli selithi owonayo isigqila sesono bese lithi inkokhelo yesono engukufa. Yabona ke masithi inkokhelo yesono ukufa lapha encwadini yabase Roma chapter number 6 verse number 23
isuke ingasakhulumi ngalokhu kufa, isuke ikhuluma ngalokhu kokugcina. Ngoba umuntu uma engena uNkulunkulu ufa kabili. Kodwa uma enoNkulunkulu kungenzeka afe kulokhu kwanyama, kodwa afe phila. Afe phila. Kukhona abafowethu bazalwane, kukhona abafundisi, kukhona ingcebo zikaNkulunkulu, kukhona abazalwane asebehambile asebesenkosini. Asinamahloni ngabo ngoba bafe bephila. Abe uPaul bese yakubuza ukufa, athi kufa luphi udosi lwakho? Athi apha amandla akho. Siyabonga kakhulu. Angibingelela abafundisi bazalwane. Ngiyajabula kakhulu ngibona nabantwana bami namhlanje abanye bekhona. We thank God bazalwane. Asibingelele bonke abazalwane, ubaba umama, abafowethu, odadewethu. Asiye encwadini kaMark chapter number 2. uMark chapter number 2 iverse engilithanda kakhulu ilele lithi uJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi indodana uthethelelwe izono zakho. Uverse number 5 lo, kodwa mhlambe angiqale ekuqaleni. Uverse number 1 ufuneka nje wabuya wangena eKapernaum emva kwezinsuku ezithile. Kwezwakala ukuthi usendlini. Kwase kubuthana abaningi, akwabe kusabakho nandawo nangasemnyango. Wakhuluma izwi kubo, beza kuye bethwele umuntu ofuhlangothi ephethwe ngabantu abane. Bengena kusondela kuye ngenxa yesixuku, baqaqa uphahla lapho ekhona. Bathi sebebhobozile behlisa uhlaka alele kulo ofe uhlangothi. uJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi, indodana uthethelelwe izono zakho. Kepha kwakukhona ababhali abathile nababehleli khona bezindla ezinhlizweni zabo ukuthi lo ukhulumelani kanje na, uyahlambalaza ngokuba ongathethelela izono kungeyena uNkulunkulu yedwa. uJesu ekwazi masinyane emoyeni wakhe ukuthi bazindla kanjalo phakathi kwabo, wathi kubo, nizindlelani ngalokhu ezinhlizweni zenu na? Yikuphi okulula? Yikuphi okulula? Ukuthi kofe uhlangothi uthethelelwe izono zakho, noma ukuthi vuka uthathe uhlaka lwakho uhambe na? Kanti ngempela kuphi okulula bazalwane? Ngempela kuphi okulula? Ukuthi uxolelwe izono nokuthi thatha uhlaka lakho. Ukuphi okulula? Hayi anginiyeke kanjalo. Ukuthi uthethelele izono okulula. Okay, ngiyanizwa nonke. Ninezathu zenu. Wathi uverse number 9, yikuphi okulula ukuthi kofe uhlangothi uthethelelwe izono zakho, noma ukuthi vuka uthathe uhlaka lwakho uhambe na? Kepha ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla emhlabeni okuthethelela izono. Ngifuna ulandline lela ukuthi inamandla. Amanye amagama uma kuxolelwa izono kusebenza amandla amakhulu kunokuphilisa ogulayo. Yabona ayikhulunywe ukuthi thabatha uhlaka. Uthi ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla
okuthethelela izono wayesethi kofe uhlangothi wayesethi kofe uhlangothi wathi vuka uthathe uhlaka lwakho uye endlini yakho. Wayesevuka wathatha masinyane uhlaka lwakhe waphuma phambi kwabo bonke baze bamangala bonke bamdumisa uNkulunkulu bathi asizange sikubone okunje. Ngithanda ukukhuluma namhlanje na kugxile lapha ku verse number 5 ukuthi masigxile lapha ku verse number 5 uJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi ndodana uthethelelwe izono zakho. Now khona into engiyibonile engisafunda la bazalwane engimangalise kakhulu ukuthi uma uJesu ezosebenza most of the times sijwayele ukusebenzisa inyembezi kanti yena akusizi inyembezi ezimnyakazisayo akanyakaziswa zinhlungu zakho. Angiphinde futhi akanyakaziswa izinhlungu zakho akanyakaziswa ukuhlupheka kwakho akanyakaziswa nayizinyembezi zakho kodwa into enyakazisa isandla sikaNkulunkulu kuba sisebenze ukukholwa. Sonke isikhathi mayezokwenza utho olungeke lwenziwa ngabanye abantu ubheka ukukholwa ukuthi kukhona na. Akabheki iculo futhi akabheki nezinto esicabanga ukuthi zinkulu ngokwethu kodwa ubheka nje ukukholwa. Incwadi kaMark incwadi bangakhuluma ezinye izinto eziningi kodwa ibhalwa ilomzalwane okuthiwa uMark bazalwane uma ibhala ubhala ngenxa yokuthi yonke into ayibhalayo ithatha kwisource okuPeter ngoba wayikade ephetha ama record onke wenceku kaNkulunkulu uPeter wayosecretary kaPeter. uPeter wayekade engesiyena umuntu ofunde kakhulu kodwa uPeter wazi uJesu esebenza. Ku chapter number 4 incwadini kaMatthew uzomthola uPeter ekade sedobile wakhathala ubusuku bonke esewasha amanetha ehlulekile. iBhayibheli lithi kwaqhamuka uJesu ekseni uma efika uJesu kuye nikhona kodwa uma efika uJesu kuye ekseni uthi ngitsheleke umkhumbi wakho. Uyabona ke utsheleka kuPeter owusebenzise ubusuku bonke kodwa kwangaba bikho ma results nesekhona bazalwane. So now uma ewutsheleka kwabalula kuPeter ukuthi uthathe vele nama ngitholanga lutho ngawo futhi mhlambe nawe ngeke uthole lutho ngawo. uJesu wasewuthatha ke lo mkhumbi kwacaca ukuthi umkhumbi awuhlulekanga kuhluleke okade ewusebenzisa ngenxa ukuthi akawunikelanga ekusetshenzisweni ekushunyayelweni kwezwi kuqala. Okay. So akawunikelanga ekushunyayelweni kwezwi kuqala. Ziyavama ke izinto ezinganikelwanga ekushunyayelweni kwezwi kuqala ukuthi zibe nenkinga ekusetshenzisweni kulokho abacabanga ukuthi kufanele isetshenziselwe khona. Now iBhayibheli ke ngicela ningibheke bazwana ngiyavala khona manje
iBhayibheli ke liveza ukuthi uJesu washumayela izwi emiphezulu komkhumbi ohlulekileyo. Ngoba uyabona indlela uJesu emiphezulu kwawo kuhluleka amadoda. Uyabona uPetro umekhuluma akasho nokuthi ngihlule, uthi ngisishikile. Ngamanye amagama usebenzisa igama okuthiwa isenza kuthi. Uthi sizamile sashikila sasebenzisa konke esikwaziyo nesinamandla okukwenza kodwa sihlulekile. Wayesethu uJesu ake sisebenze ezaphezulu ukuze sivule ezaphansi, ngoba kwesinye isikhathi ungajaha ugijimise ezaphansi kanti kusafuneka oh yes ezaphezulu. iBhayibheli ke liveza ukuthi uJesu wathi mayiseqeda ukushumayela wayesewubuyisela umkhumbi, wayesethi ududulele ekujuleni bese uyabamba. Uma uwezwe kahle akasho uJesu ukuthi uphushele ekujuleni udobe. Amanye amagama uma sekade kusetshenzwe ezale akusadotshwa sekuyabanjwa. Uthi ke uJesu uphushele ekujuleni bese wenza njani bazalwane? Kudla kumemezele isizini yokubamba, ngoba inkinga enkulu sigijimise ezasemhlabeni sahluleka ukubamba. Kodwa namhlanje kudingeka abantu abazovula inhliziyo nomoya wabo bathi Nkosi sisebenzisele okwalena ukuze sikwazi ukubamba. uPetro ke uma uJesu esho njalo uthi sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho kodwa ngenxa yezwi kodwa ngenxa yokusho kwakho, ngenxa ye-declaration yakho, ngenxa yezwi elivela emlonyeni wakho sizokwenza lokho. uPetro bazalwane wabamba ofishi ngelinye ngalelo langa lithi iBhayibheli wazi wathi ayisuka Nkosi kimi ngokuba ngisoni. uPetro wa understand ukuthi ungababamba ofishi kodwa uma isono sikhona ngoba kwesinye isikhathi sibheka impumelelo singabheki ukuthi kahle isono sikho. Ingakho abantu abaningi bayaphumelela entweni zabo kodwa isono abanawo amandla okuhlukana nesono. Kodwa nikhona bazalwane. So ke uPetro ilolo hlobo lwendoda eyabamba amandla ezwi ingakaqala ukulandela uJesu. uPetro ke lo ngelinye ilanga uPetro ngenxa ukuthi kuthiwa waye weak, he was a weak man, he was old but he was weak. Wayengakwazi ukuhlukanisa kahle izinto zaphezulu nezinto zasemhlabeni. Ngelinye ilanga kuqhamuka indoda bazalwane ifuna ukulimaza uJesu, wakhipha inkemba wayishaya indlebe wayibeka phansi. Niqonde ukuveza ukuthi umuntu oveza le information yale ncwadi uvelaphi. Lithi iBhayibheli kwathi uma eseyishayile indlebe wathi uJesu suka Sathane, ngoba obulala ngenkemba naye futhi uyofa. Lithi ke iBhayibheli uyabona ukuthi uPetro la wake wabizwa ngoSathane. Angazi ukuthi wena wawungaqhubeka yini umlandele esekubize ngoSathane.
nesekhona bazalwane. But more than that, iBhayibheli liveza ukuthi wathi uPetro enikeza ipledge ukuthi thina sizokulandela kuze kube sekufeni. Wathi uJesu lingakakhali iqhude kathathu uzobe usungimphikile wena. In other words, le ndoda leyazi ubukhulu bamandla ezimangaliso zakhe, kodwa futhi yazi nokubizwa ngoSathane uma engenzanga kahle. But imthanda mayisevuka ekufeni bazalwane before uJesu ekufeni ukhuluma noPetro uthi Petro uSathane ukufunile ukuba anihlunge, kodwa wena ngikukhulekele ukuthi wena ungawi noma ngabe kwenzekani kuwe, kodwa ubuye uqinise abafowenu. You see bazalwane simbona emva kokufa uma uJesu ekhuluma naye uthi uJesu umbuza ukuthi Petro uyangithanda na kunalaba. I like that. Petro uyangithanda na kunalaba. Ngamanye amagama uthi uJesu sengunyusele levelini engaphezulu kwelevel yabantu. Uyangithanda na kunalaba. Wathi uPetro ngiyakuthanda Nkosi. Wathi nakekela amawundlu ami. Waphinde wambuza wathi Petro uyangithanda na? Wayesethi yalusa izimvu zami. Wayesethi Petro uyangithanda na? Wathi uPetro Nkosi wena uyazi. Wayesethi nakekela izimvu zami. Uyabona uPetro ukuthi uphika uJesu kathathu, kodwa futhi umvumisa kathathu ngenxa yokuthi i-restoration umuntu udinga urestorwa kuyo yonke into ayenzile. Kuthi angimemezela i-restoration ebusuku, ukubuyiselwa kwezinto zabangcwele. Glory to Jesus. Akunandaba ukuthi wawushelele kuphi, kodwa khona amandla okurestora. Akunandaba ukuthi uhluleke kangaki, kodwa sekhona amandla restoration. Akhona kuJesu amandla okubuyiselwa. Akhona amandla okubuyiselwa. But uPetro ke uma sebhala lencwadi uyibhala enayo yonke experience, i-experience yamandlezwi, i-experience yokuwa abuyiswe. Hayi kodwa nisekhona bazalwane, unayo experience yokubizwa ngoSathane. Unayo yonke le experience. Unayo experience yokubamba ofish, ngoba uyabona ngeke ngafunde enye incwadi angazi uyithatha phi le yanto, kodwa uthi ofish ababamba ngaleli yalanga kwakungofish bokumrithayisa gofish. Amanye amagama after ebambe labo fish akekho akaphindanga wane isidingo sokuwobamba fish. Kwakuyi-retirement. Uyazi ukuthi uNkulunkulu angakwenza ukuthi ubambe fish once abesethi ayisekwanele hamba enjoya life. Oh yes. Kwazi kodwa ngideclare le ngoba ngizugcobo lwezinto eziningi. Ugcobo lwezinto eziningi. Ugcobo lwezinto nje eziningi. Ngiyaluzwa lolu gcobo ukuthi khona bazoretire early. Oh yes Lord. Uma uPaul ulokhoza ebhala uMark la elalela kuPeter, umuzwa indlela alokhoza introduce ngayo. Uthi ku chapter number 1 uma uzofunda from verse number 1, ayikho incwadi edeclare uJesu njengendodana kaNkuluNkulu ekuqaleni kwayo njengaleyo. No John might declare uJesu njengoNkulunkulu uqala kade ukujikajika.
athi ekuqaleni waye ulizwi. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Ulizwi waye kuNkulunkulu. But listen to this one. Lithi ukuqala kwevangeli lika Jesu Kristu indodana kaNkulunkulu. Uyabona akalokho eshona nale uyifaka enhlizweni lo esidila ngaye namhlanje akusiyena umprofeti. Lo esidila ngaye namhlanje akusiyena umuntu wabantu. Lo esidila ngaye namhlanje akusiyena enokwazi ukumbulala afe kuze kube phakade. Indodana kaNkulunkulu. So now lencwadi ke lena inezinto ezintathu noma eziwu4 powerful ngayo ngiyavala manje. Lencwadi iveza amandla kaNkulunkulu. In chapter number 1, in chapter number 2, la sifunde khona isiveza isimangaliso chapter number 2. Ayikho enye incwadi ebingelela ngemangaliso. Lencwadi lena incwadi yamandla. Incwadi yamandla le. Incwadi yamandla. So ngamanye amagama namhlanje nje kubusa amandla kuleli tende. Anginendaba ukuthi uvela kusiphi isimo kodwa sokwehla kusuka enhloko aze uphuma phansi because sifunde incwadi yamandla. But more than that, in this book bazalwane ivel kukhona igama elokulivela njalo elithi immediately. Amanye amagama izinto zakhona zenzeka immediately khona nje manje. Oba nabakholwayo ukuthi ngizophuma ngingafani nendlela engene ngayo. Ngoba izinto zanamhlanje uqobo olusheshayo. Immediately, miracles immediately. Glory to Jesus. Kule ncwadi ngenxa lezi zinto ezi you can see ukuthi uJesu bazalwane uJesu maye khona ezinye zezinto ezivela kule ncwadi uma ekhona ayikho into engacwilisa umuntu. Can you tell somebody and say I will not see? You see, chapter number 5, lithi Bible uJesu wathi asiwele siye. Kodwa nisekhona. Ngiyazi ukuthi incwadi evame ukufundwa mhla ka-31st. Evame ukufundwa ngomhla ka-31st ukuthi asiwele siye ngaphesheya. uJesu akayikhulumanga lena ngomhla ka-31st. Wayikhuluma in the beginning of the book ngoba udinga ukuwelela ngaphesheya uku-experience izinto zangaphesheya right in the beginning. Kusekhona kodwa bazalwane. So lithi iBhayibheli wathi uJesu mayikhuluma nabo wathi asiwele siye ngaphesheya. Ubokwazi lezi zinto ke uJesu njalo mayikhuluma. Uma eke wakhuluma ukukhuluma kwakhe kuba umthetho. Okay. It becomes law. Uma nje eke wakhuluma it becomes law. Uma etasiwe asiwelele ngaphesheya akasho ukuthi let us get under to the other side. Uthi let us cross. Kodwa nisekhona bazalwane. Let us cross over, not cross under. Ngamanye amagama uma sekhulumile sekumthetho noma kwakungavuka isiphepho sifuna ukubaqulisa ngaphansi kodwa kwase kukhona umthetho omile othi we are crossing over. Nisekhona bazalwane, we are crossing over. Now uyabona ukuthi abahamba naye abaqwili. But today abeze kuye ababuyele emuva befana. Abeze kuye lithi iBhayibheli waphinde futhi wangena eKapanawum. Glory, uyaphinda this time. Usuyabona ukuthi eqaleni uke wangena waphilisa umkhweka Petro onomkhuhlane.
Uyabona uJesu akanandaba noma uphethe umkhuhlane, uphilisa ngisho umkhuhlane. Akufuneki uphile uze uthi hayi ngihamba nawo nje umkhuhlane. Thina sikholwayo asihambi. Uphilisa ngisho ini bazalwane ngizwa amandla aphilisayo namhlanje ebusuku, ngizwa amandla aphilisayo, ngizwa amandla aphilisa kusukela emkhuhlaneni kuye kwaba serious, kuma serious cases. Lithi iBhayibheli uJesu wayesekhona ekade emphilisile onomkhuhlane. Kuthe uma ngena endlini kaMkhweka Petro for the second time, lithi iBhayibheli kwezwakala ukuthi uJesu unjani bazalwane, ukhona. Kwezwakala emateksini bonke abantu bakhuluma ukuthi uJesu is in the house. Kwezwakala enkampanini ukuthi uJesu ukhona edolobheni lethu. Kwezwakala. Uyabona ke uma kuzwakala kweza uhlobo olubili lwabantu. Nisekhona bazalwane, kweza uhlobo olunesidingo, kwase kuza nalolu hlobo kuthiwa isixuku. Kodwa nisekhona bazalwane, kwezwakala kukhona uJesu, kweza uhlobo lokuqala olunani. Ngiyamthanda uJesu, uyabathanda abantu besidingo. Kodwa kweza nani bazalwane? Ziyadingeka zombili lezi inhlobo zabantu, ngoba ukuze isixuku simazi ukuthi ubani sidinga abanesidingo esizohlangatshezwa. Kukhona abanye abantu abangeke baze bamazi uJesu ubani ngenxa ukuthi abakaze bawubona umsebenzi wakhe. Yiyo lento ebenze bathi noma sebefikile kuJesu they remained isixuku. Uyabona amasonto amaningi angikhulume nje ngingasabe, amasonto amaningi agcwele ixuku. Ixuku zivama ugijima zivale ngaphambili kuthi abanesidingo noma sebeza bavinjwe izixuku ezingaphambili. Isixuku ngiyasithanda ngokuza kuJesu, kodwa angisithandi ngokuvimba abanesidingo. Glory to Jesus. Kwesinye isikhathi ungabona sengazathi abantu abeze ebukhoneni benkosi, kanti khona ixuku ezifike ngaphambili zafika zenza sengazathi zitholile lento kanti azithola. Ufuna ukukuonisha nje uma ufikile ukuthi ungavinjwa zixuku. Ufikile la kade ufuna ukufika khona, ungavinjwa zigcwani sekhona. Awuthinte loso uyisixuku noma usengesidingo na, usengesidingo noma uyisixuku. Isixuku sisondela kuJesu, asinandaba size simphushe simcindezele kanti asifuni lutho kuye. Leli Bible kwezwakala kwagcwala ukuthi uJesu ufikile. Ubozwa ngisho igama lakhe makuthiwa uJesu, ubokwazi ukuthi lithi iBhayibheli ungosindesayo. Yiziphi izinto azisindesayo? Of course, number 1 uxolela izono, kodwa number 2 uphilisa nomzimba. Glory to Jesus. Ungufunda le verse lithi uJesu mayebabuza uthi kuphi okulula, ngoba kubantu lokhu esithi thina kunzima yikhona uJesu athi kulula. Uyabona kusekhona even emasontweni ethu abantu abadivisa ama plans ukuthi akuhlalwe
ezonweni basebenzisa umusa ube yilicense yokuhlala esonweni sebenzisa umusa ngoba bafika kuqala uma sebefikile ba devise iplan ngenxa ukuthi usathana into angayifuni kakhulu ileyo ukuthi uhlale esontweni izono zingaxolelwanga uqhume ushayitha umoya uqhweqwa lenoqhweqwa bathi beya phambili engathi bayeceleni ikhanda libe ngapha umzimba ube ngapha ubona ukuthi abanye sebekusebenzisela ukuhlala esonweni abanye basayifuni ngisho intshumayelo abasafuni ngisho ukushunyayelwa kwevangeli ngenxa uma nje singaxoxwanga inkonzo ibingekho noma ivesi belishunyayelwe kodwa ngonxa ukuthi asishayanga ithomoyi engathi bengesiyona inkonzo le hayi mina sithina siwajwayela amatende sifuna kuxoxwa thina sifuna ukushaya ithomoyi uboza ke kuleli zonke ziyatholakala kuleli kodwa kunakho konke sithola namandla okuthethelelwa kwezono thethelelwa kwezono but this is something okuyiyona edonse umoya wami lithi iBhayibheli saze sigcweleke isixuku ngaphakathi abantu abangafuni lutho kuJesu sesigcwele kuphi bazalwane I'm closing now yeah yes sesigcwele isixuku sivale yonke indawo kanti khona abantu abanesidingo bona bayeza ayikodwa amadoda abazalwane yini indaba abantu besidingo beza kancane abantu besidingo beza kancane baze bavinjelwe iziqu lithi iBhayibheli beza uJesu waqhubeka washumayela izwi esixukwini ningangizwa kabe uma uJesu eshumayela izwi limayinaza kancane ngapha esixukwini lokho bebuyela ngapha besuka ngapha bebuyela ngapha izwi lodwa kuphela elihlaba kuze kwahlukane izizindlo nemicabango izwi athi umlobi wamaHebheru liphilile linamandla libukhali kunezinkemba ayikhali phanhlangothi zombili the word but lithi iBhayibheli beza benesidingo bathola ukuthi eminyanga akusangeneki akusasondeleke kuJesu uyabona laba bawu4 babuyela ngemuva babhoboza amaqondana noJesu uyazi ukuthi ngingakhuluma nabantu abanesidingo namhlanje uma unesidingo bhoboza uqondanise uyabada khasiya bhoboza uqondanise ngane yakwethu ungafuniseli yakuye yena ngqo uJesu wabhoboza waqondanisa ngiyamthanda uJesu noma indlu ngesiyone yakhe akabakhuzi abesidingo nisekhona abazalwane mhlawumbe kube ngakuyimi ubhoboza itende lika mvangeli ngangathi ake nimbambe lona sike sithi kumntitinya nisekhona abazalwane bese ngithi apha mashas apha ama security bekuyofuna ama security kodwa uJesu lithi iBhayibheli wambonehla eqondene naye kwathi kulo oqondene naye wabona isono kulo aqondene naye wayesebona kulabo abawu4 ukukholwa
kwenzekani uma kukhona isono kodwa kukhona abakholwayo. Kukhona abakholwayo. Uma kukhona abakholwayo benza i-opportunity ibe possible kulabo abangakholwa. Yataphayata. Yabo njengoba kumele litende asimiswanga ngoba kunemali yokulimisa kodwa limisiwe ngenxa yokholo. Thank you Jesus. Siyakholwa ukuthi abanezono baqolelwa, abaphansi baphakanyiswa. Siyakholwa ukuthi abanedingo kuzohlanganyezwana nazo. Siyakholwa. Lokulayo uJesu bonisona akasiboni isifo ngoba lento iyona overcrowder lokho kudingayo. Angiphinde futhi kukhona abantu abanezidingo la kodwa kuvela izono phambili. La kufanele khona ngabe kuvela isimo sakho kodwa kuvela ini kodwa ngisekhona bazalwane. Sekhona isono sibisono nisekhona bazalwane ngoba sike sivele la kungafanele sono. Lo onesidingo kwavela isono kwathi laba abamlethile kwasho ukuthi abamlethanga ngoba benamandla okumletha okumqula, bamlethe ngokholo. Khona izinto engiyifundile la ekholweni sengiyavala. Izinto engiyifundile la ekholweni. Number 1, enye izinto engiyifundile yikuthi ukukholwa komuntu yikhona oku-effective. Ngiphinde futhi ukukholwa kabani kwakhe umuntu. Kodwa uma umuntu engakholwa kukhona abakholwayo bayakwazi ukumkholwela. But let me tell you this. Uma ukholelwa umuntu awumkholelwa indlela yakhe yonke. Umkholelwa ukuthi kusuke isimo. Ngamanye amagama umkholelwa wamletha uma sefike la susu ukukholwa kwakho umshiye abhekene noJesu. Nisekhona bazalwane futhi ukukholelwa umuntu akumusi ezulwini. Uma ukholela umuntu kukhona abanye la esizothandazela amagama abo abasele ekhaya. Nisekhona bazalwane umshiye ekhaya uyagula uzoza ufike ushiya igama lakhe silimemeze ufike ekhaya esephilile. Kodwa lokho kukholwa kwakho akumgcini impilo yakhe yonke. Uma khona abantu abathi kukhona umuntu okholelwa ngaba kubo ukuze angene ezulwini, labo bantu banamanga. Ngiphinde futhi awukwazi ukukholela umuntu ukuyongena ezulwini kodwa ungamkholelwa umuntu oyisiphukuphuku sokungabona ukuthi uJesu unamandla okususa isimo sakhe. Umkholela umuntu umkholela isimo, amkholelwa ukuphila okuphakade. So now ngifuna namhlanje nawazi ukuthi ukukholwa ngikubone kuvela igaba eziwu2. Kukhona abakholwa bekholelwa umuntu for the situation to be taken away. Kodwa kufanele noma ngabe uma wakho ukholelwe wazi ukuthi kufanele ufike la khona nawe uzozikholelwa.
Thank you, Jesus. Let me close like this. Lithi iBhayibheli uJesu ebona lo wavele wa-address inkinga yalo ndodana. Ngithanda nendlela ambiza ngayo. Angazi le ndoda yayenzeni, angazi yayikumapha amaketanga esono, kodwa uJesu noma ngabe kuthiwa usunamapha amaketanga akashintshi indlela yokuka-address. Ungowakhe noma ungowakhe noma sekukubi kakhulu, ungowakhe noma usumoshile, ungowakhe. Nangu umuntu nje sebona isono kodwa uthi ndodana. Ndodana, uyindodana. Ake ngikhulume nabantu abasesonweni. Uyindodana noma uqilile esonweni. Uyindodakazi noma uqilile esonweni. Kodwa lobo budodana nobudodakazi ngeke kukungenise ekhaya, ngoba udinga ukukholwa ngenhliziyo, uvume ngomlomo, usindiswa. In other words, wathi uJesu ndodana uxolelwa izono zakho. Sizwa ke manje sekuresponda isixuku. Futhi kulesixuku kuthiwa khona abaFarisi nababhali. Kulesi sixuku. Ukuthi unasikhundla sini akwenza uphume esixukwini. In fact, ikhundla yizona ezenza abantu zababethela kwi-crowd. Zababethela bayisixuku. Kukhona umuntu oyisixuku ewubishop njengami. Abe isixuku. Ubona ukuthi ivimba indlela nje abantu abasindiswayo. Uvimba indlela abantu abaxolelwa izono. Simuzwa kukhona abaFarisi nababhali, izazi imithetho, abafundisi besikhathi. Bethi ubani ngathi yena lo? And bangakusho ngomlomo, bakusho ngenhliziyo. Bakusho enhlizweni. Kwasho ukuthi lo omi ngaphambili akathathi nje amazwi omlomo, ukwazi nokuthatha amazwi enhliziyo. He listens to the heart more than angivale kanje. Lithi iBhayibheli bakuzindla, wezwakala uJesu esethi nizindlelani. Ake ngisho lamazwi. Ayikho into ekwazi ukufundwa uJesu kakhulu njengenhliziyo. Kwake kwakhuluma uNkulunkulu ekhuluma nolokuza nobaba kaDavide. Wathe Davide ungabheki ingaphandle, ngoba mina ngibheka ingaphakathi. Siconvincwe abantu ngengaphandle. Kuya ngokuthi lento oyigqokileyo uyigqokela ukuthini. Okay. Nisekhona abazalwane. Kuya ngokuthi lesikhundla sakho ubomuza umuntu noma eyithula nje. Mina ngingumfundisi ubani? Sina ndabani ukuthi umfundisi ubani? Mina ke ngingumfundisi, ngingubishop bazalwane uzikhali. Uyabona ngeke ungizwe ngiyithula ngaleyo ndlela. Abanye abangithula ngaleyo ndlela. Kodwa ngeke ungizwe ngithi ngingumfundisi. Ngiphakamisa lelo ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngoba angifuni ukusebenzisa iposition kanye nezinto ukucindezela abantu. Angifuni ukulalelwa ngoba ngubishop, kodwa ngifuna ukulalelwa ngoba ngimtholile. Ngifuna ukulalelwa ngoba ngimtholile.
ama-title bantwana benkosi awamkhiphi umuntu esixukwini. Imvamisa abantu bama-title bagcwele exukwini. Nizindlelani wayesebabuza umbuzo bengabaphathi bomthetho, wathi kuphi okulula? Wayengabuzi wonke umuntu owayekhona, kodwa wayibuza lezi zazimthetho, yikuphi okulula kini uxolela izono kanye nokuphilisa umzimba? Yikuphi okulula? Kwathi ngiphendule lelo. Uyabona bazalwane, masingakhuluma ngoLazaro. Niyamazi uLazaro. uLazaro wavuswa ngamandla. uJesu wathi Lazaro phuma, kodwa uLazaro asinaye namhlanje. Washa. Lazaro wavuswa kufeni, kodwa wabuye wenza njani? Wafa. Okwakusho ukuthi into ayitholile itemporary. Yikuphi okukhulu uxolelwa izono kanye nokuphiliswa emzimbeni? Hayi madoda abazalwane, nifike endaweni yokuphiliswa, nifike la kuzanyazanyiswa ichibi, kodwa ke siqale la. Yikuphi okulula? Kukhona abantu abaye enyangeni baphila ngithi. Kukhona abantu abaye kubantu abadla izono baphila ngithi. Nisekhona abazalwane ngoba badila nezinto ezilula. Baningi abantu abadila nezinto ezilula. Kodwa namhlanje siletha okunzima. Ongekho umuntu, akukho manzi, akukho mbhabhatiso, akukho mthendeleko ongaxolela izono. Dilwa nezinto ezilikhuni la. Let me tell you why. Letho inkulu kangaka, ilikhuni kangaka. Yingakho ubona kwehla yena uNkulunkulu emazulwini. Bekhona abapriest, bekhona abafarisi, likhona isonto, ukhona umbhabhadiso, kodwa kwezwakala iphimbo. Ubani oyakusiyela? Ubani oyakusiyela? Yini indaba kusuka uJesu ezulwini ukuthi uzodila nezinto ezilikhulu. Noma ngabe yini elikhulu ofike nayo, unamandla okudila nayo. Uma kwazi ukudila nento enkulu kangaka isono, ayikho enye engamhlula. Thank you, Jesus. Utapayata, unamasaya, kopoposaya taba, kloro. Yikuphi okulula? Yikuphi okulula? uJesu bazalwane ngimthanda uma sebembamba ezodila nezinto ezilikhuni. Siyavala baba. Edila nezinto ezilikhuni. Bathi bembamba lo ulokhuza uPulo uJuda emamanga eveza ukuthi uye lo, basondela nabo becabanga ukuthi bazombamba njengoJuda, kanti bathi bambamba wavele wadedela amandla bawa phansi bonke. Yini indaba bewa? Uzodila, uzobhekana nama-issues alikhulu. uJesu uzobhekana nama-issues alikhulu. Anginandaba kwenzekana ekhaya, ushadadadaba. Anginandaba kwenzekana ekhaya, kwenzekana empilweni yakho, kodwa nangu uJesu okwazi ukuxazulula izinto ezilikhulu. Izinto ezilikhulu. Xazulula izinto ezilikhulu. iBhayibheli liveza ukuthi ngesikhathi bembamba wathi hayi bafowethu, vukani nifuna bani? Bathi uJesu waseNazaretha. Hayi lithi iBhayibheli basebe wayesiyabavumela bambamba. Lithi iBhayibheli bamshaya bezama ukuvimba indlela
eya esixazululweni sezinto ezilikhulu babefuna mphike engakayixazululi inkinga ezinkulu bathi bemshaya lithi iBhayibheli wayefana nemvu phambi kwabagundi bayo bemshaya bamfaka umqhele wameva kubhlungu kodwa wayelungele ukuyobhekana nama issues anzima nisekhona bazalwane kuthiwa bamshaya bamfaka bambethela esiphambanweni ngeke ngabheka kahle ukuthi yini laba bembethela ngayo bathi mabesesenzile babemshaya ngeshizolo kwangesona isipili kwakuyishizolo elalithi malingena lihlukanisa ithambo kanye nelokhuza nemithambo and yini indaba ehlushwa kanjena uzobhekana nama issues alukhuni kodwa nisekhona bazalwane esobhekana nama issues alukhuni saphakama isiphambano sathi masiphakama isiphambano bacabanga ukuthi kuseyisiphambano esifana nalesi salesi sigebengu nesalesi sigebengu kase siphakama esenkosi yamakhosi sathi masiphakama imthanda uJohn mayisethi uma iphakamisa indodana yomuntu nayo badonsa wayizodila nezinto ezilikhulu. Let me tell you this, ukuba akakaza abhekane nezinto ezilikhulu zempilo yakho ngabe wena awaziwa ngaba ukho ndawo ngaba kukho la uyakhona kodwa ngenxa ukuthi walenga esiphambanweni ngimthandeke kukhona amazwi amabili bahlale bethi bawenza njalo mabe wenza Ntakambuli mabenza amazwi ayisikhombisa ngephasika bajwayele ukungiroba kulele lithi ngomile nakho-ke kulele lithi ngomile bajwayele ukungiroba kakhulu ngoba bajaha ukuyisa kumoya kanti yeyisadila nenyama nisekhona bazalwane ngesikhathi ethi ngomile wayesho ukuthi medically sengiluze every fluid angisenawo amandla okuqhubeka ngomile ayisho ukuthi wayeseluze onke amandla engasenawo amandla okuqedela umsebenzi awathi ngomile bangalethi iwayini ngoba iwayini lalizodambisa inhlungu kodwa baletha uvinika is hot wathi mayuthatha uvinika washisa wabuyisa amandla ekade eselahlekile abuya wabonakala udonsa umzimba esesiphambanweni wawudonsa wathi mayudonsa wathi kufeziwa. It is accomplished. It is accomplished. It is accomplished. Yini indaba ethi kufeziwe wayesho ukuthi ama-issues alukhuni mina sengibhekane nawo. Ingakho umethi kufeziwe leli Bible kwaba mnyama ezweni kwacaca ukuthi iweather iyakhothama ithi namhlanje kufike osusa izinto ezilukhulu kuthiwa ngaleso sikhathi kwaqhephuka amadwala athi mayiqhephuka amadwala ayebona idwala abathi bephuma eGibhithe labalandela balibona lihlatshwa amadwala onke aqhephuka. But more than that, iBhayibheli lithi wathi mayiqeda ukuthi ufeziwe wabonakala amathuna abangcwele evuleka
abonakala bephuma emathuneni bengena emzini ongcwele oshada bakhasiya babonakala begcwele bemuva bengena emzini ongcwele lento lebathi abafundayo isho izinto eziwu2 number 1 isho ukuthi ngenxa yokuthi iparadise lalihlalelene neHades ngesikhathi ethi kufeziwe kwanyuka iparadise laya eduze kaNkulunkulu lasala iHades eduze kwesihogo Jesus. awumadoda but more than that yayisho ukuthi isivulekile indlela yokuthi sesingangena nathi where the Father is la khona uNkulunkulu ekhona sesingangena ngenxa yokuthi izinto ezilukhuni sazisusiwe asimeni ngenyawo ndodana olelo izono zakho it is a serious and a heavy matter into yokuxolelwa kwezono kodwa ukhona uJesu namhlanje osakwazi ukuxolela izono but after that uma esemxolele wayesethi kuye ogulayo phakama uthabatha uhlaka lwakho wahambe kukhona umunye owayelelo hlakeni for 38 years lona sitshelwa ukuthi ulale isikhathi esingakanani kodwa uma ethabatha uhlaka lwakhe ehamba kusho ukuthi ngendlela esekudilwe nezinto ezilikhuni ngayo usiyakwazi ukuthwala izinto okudala zimthwele uNkulunkulu ngeke nje akusindise ukuthi ube iordinary mzalwane kodwa uzokusindisa qeda kwempowerish engizwa amandla namhlanje ebusuku uzokusindisa qeda kwempowerish akunikeza amandla phezulu kwezinto ebezizinika amandla phezulu kwakho ngizwa amandla aphakamisana angiphakamisa nami ngingenabazali ngingenalutho silahliwe kweshunyelwa indaba yoxolelo kwezono ngamukela uJesu that was 1980 namhlanje na ngeke usangihlanganisa nesimo engangikuzo izinto engazazi ngithwele noma izinto ezazi ngihlupha yimina engihlupha zona namhlanje madimoni okuyiwona ayicindezela mina uma ngilele sekuyimi engicindezela wona in fact aseyaxoxelana madimoni ukuthi uyabona ningamthinti njengoba elele nje ngoba manje ke namvusa uma nike namvusa sizongena enkingeni nisekhona bazalwane you see kufanele ukholwe inkosi uJesu ikempowerish kunikeza amandla ayo sike safunda indaba yomSamariya olungileyo ukuthi yena wayesuka eJericho egibela isilwane ngoba kulendlela uma ungakafika eJerusalema kukhona into kufanele uyigibele madoda abazalwane khona into kufanele uyigibele awukwazi ukuhamba kulomhlaba kukhona izinto zalomhlaba kodwa ungawathola amandla avela ezulwini namhlanje ebusuku sizothi thabatha uhlaka lwakho wahambe ngoba izinto ezilikhuni uJesu sewaqeda. Let me tell you this. Ngahlala esonweni mntanami. Sono siyabulala. Siyabulala sono. Hlala esonweni. Kodwa ngifuna ukusho nawe ogulayo namhlanje na. Sizoyala ukuthi ube namandla phezulu kwalento. Okudala ukhokha. Khokha. The day I realized that ubaba besethe nginoshukela. Hathi mina uJesu angadila nezinto ezinkulu. Abesezohlula ushukela. Athi Nkosi ngiza kuwe. I still remember that day. I was healed from sugar diabetes. I still remember that. I still remember that. And
me tell you this. Ngase ngikhuluma ulimi lokuvalelisa. Ulimi lokuvalelisa. Sengithi hawu bazalwane. Hamba ngawukhulisa life cover. Uzunkosikazi wami angasale eqomela imali. Cabanga nje unkosikazi omuhle kanjena esephilela ukuqoma. Ngenxa nje ukuthi akukho mali. Hamba nganyusa. Kuthi sengiyinyusile. Wathi uNkulunkulu uJesu wadila nezinto ezilikhulu. Angahlala kanjani angadili nalokho. Funa namhlanje ukuthandaza nabathile futhi ngiyezwa bakhona baningi abathi ngiyayishaya imaths. I've got a position emsebenzini. Ngikanile nginendoda noma ngikaniwe nginenkosikazi kodwa isono siyangehlula. Sono. Cela uma asizokubuza ukuthi isono sakho yini. Futhi ngeke silokhu sidila nezono. Ngoba usaqeda ngaso. Belinde nje ukuthi uze kuye. Mawusufika kuye zonke izinto uyazilungisa. Umkhona wena uthi ngiyazihlola izinto eziningi kodwa siyangehlula isono. Cela uvele uphakamisa isandla sakho la khona ngicela ukuthandaza nawe. God bless you. God bless you. Ngiyazibona izandla. God bless you. God bless you. I can see hands. I can see hands. Sono siyabulala. Sono sikudala ubutha phakathi kwakho noNkulunkulu. Noma uthi ufuna ukuthandaza ngathandazeki. Noma uthi udinga ibreakthrough ijike emnyango. Kodwa namhlanje sikhona isixazululo sezinto ezilikhulu. Cela nina niphakamisa izandla zenu niphuthume ingane zakwethu ngabe yimi engiza kini kodwa yini baningi. Please ngicela niphuthume nize ngaphambili sithandaze kanye nani. Angazi ngacela nemfundisi ukuzothandaza kanye nabantwana bakaNkulunkulu. Suka lapho khona nina nonke niphakamisa izandla zenu. Cela nisuke nise ngaphambili. Neze ngaphambili. Thank you Jesus. Oh Son to the Hosanna to the King. Hosanna, Hosanna, Hosanna to the highest. Hosanna to. Lift up your voice and sing. Lift up your voice and sing. Hosanna, Hosanna to the highest, to the high. Oh Jesus, hallelujah. Hosanna to. Lift up your voice and sing. Lift up your voice and sing. Hosanna in the highest. To the highest. Hosanna to. Hallelujah. I want us to pray. Ngicela sibheke ngapha nganene. Kukhona into that is so powerful uNkulunkulu ayikhulumile. Athi he cried tetelestai. He cried it is finished. And Jesus never said I am finished, but he said it is finished.
And le gama elithi tetelestai is a word you would use when you pay the last installment of your car. It's a word you would use when you hand in the final copy of your dissertation. It's a word that says that which I was set out to do, I did it successfully. I accomplished it without any fault. So in other words, uJesu wayithi ngiqhibile ngenze kwaphelela. So but ngichazwa bishop it-tense elisetshenziswa kuyo leli gama, it is in the perfect tense. I-perfect tense ayifani ne-past tense. I-past tense it this happened, but i-perfect tense it happened yesterday, it is still happening today, it will be happening tomorrow. In other words, noma sasingekho physical, when he cried it is finished, kodwa sabalwa ngoba lento eyayisole yanamhlanje eyakusasa. So Jesus dealt with the issue of sin, and all kwethu is to be conformed into the likeness of the Son of God. Ngicela siphakamise izandla as a sign yokusurrender phambi kaNkulunkulu. La hasutha bayakarabashia. Ngicela ke sisho lamazwi emva kwami sithi Nkosi uJesu, ngikholwa ngenhliziyo yami ukuthi wafa ngenxa yezono zami. Ngikholwa ngenhliziyo yami ukuthi ukufa kwakhe esiphambanweni kweza ngakho insindiso, kweza insindiso nokuthethelelwa kwezono. Isono esiyahlula inyama yami, wena Jesu wasibethele esiphambanweni, sahlulwa kwaqhitshwa, ngithethelelwe, ngamukela intethelelo nensindiso yakho empilweni yami ukuba isebenze ingenze ngiphila impilo efuze wena efana nawe, in Jesus name. Hallelujah. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, sibonga umusa. We thank you for your grace. We thank you for your power. It is victory over sin. Ingamandla phezu kwesono, nguwe kuphela owaba namandla akuchitha isono nokuchitha benamandla okufa onguSathane. We thank you for your word, which is sharper than any double-edged sword. We thank you for your word. We thank you for your word that gives life. We thank you for your word that sanctifies us. Shalamakatabayanda. Ulasakatabayalabashik. Let's give the Lord a hand of praise, Pastor. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Shalalalabasikathabaya. Oh, izinto ebeyikwehlula uhamba phezu kwaso, unamandla phezu kwaso ngenxa yegama lika Jesu nangenxa yamandla seCalvary. Izinto ebezikwehlula uthola amandla okubhekana nazo, atholakala kuye kuphela. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Whom I that cry. Okay, thina besimlanga phambili. Ngicela siye lapha kusisife nangwe ephakamisa isandla lapha ukuze sithi kuthathwe information, especially mayingakazi thathwe information yakho, uyadingeka ukuthi uye lapha ya sizothola igama lakho sikulandela. Whom I that Christ should die for me. Who am I? Because
ngizwa amandla okuphiliswa namhlanje. Ake sidile nalezi zinto ezilula. uJesu wasinikeza igunya elimangalisayo. Noma sidila nazo wathi sobeka izandla phezu kwabagulayo. Asizukubaphusha, asizukubakeqa. Sobeka izandla phezu kwabagulayo basinda. Akasho futhi ukuthi bazoba ngcono. Asizukunibekela izandla ukuthi nibe ngcono. Kodwa sinibekela izandla ukuthi niphile. Cela makhona ozela kukhona isimo seminyaka emzimbeni wakhe. Cela ukuphuthumuze ngaphambili sithandaza kanye nawe. Thank you Jesus. Thank you Jesus.